Waphunga leje. Yebo ungasaliqonda ukuthi ikhanda seliyasebenza manje. Ambuza kanjani-ke manje ungqongqoshe we-MK uJacob Zuma ukaNyamalala ukuthi-ke uyakwazi ukuvota. Emva kwale fight le kaNtethelelo benolokhuzana noPhungalele. Inganjani fight phakathi kwenkosi yesizwe sakaMnikathi nelokhu nejongo lasemagcinekeni? Hayi ngeke phela uxolani Mcineka. Bezodudulana babhudulushane kube inqaba kube ukwatha. Hayi ngeke Silosimile nje isintu. Ngeke kwenzeke ngoba sasivuma isinto esihuma. Inkosi ayikaze yatholakala iseringini. Inkosi kwangathi iyathuka nje. Hayi lo. Mabasha mjona kade abanini abakashana abenzi yaphuza umlaza ngameva nina besilo qhoza phinde sahlangana asiphinde ke sibambane asimnqake simbingelele sinamukele ehlelweni lethu loyinqayizi vele uhlelo lasemgedeni podcast first official Zulu podcast sihlanganele namhlanje kumnandi ngiyathemba niyaphila kuphi nakuphi lapho nikhona kama la TK Zuma uthisha wesizwe isiqonqo sezizwe sehligudu manje umhlubu Gigi ngokujwayelekile niyazi ngihlezi ngigudla phambi kwaba eceleni kwabantu abakhulu angihambi ngedwa ngihamba nenkosi yesizwe sakaMnikathi ndaba ezithu Ngamalala baphila mfowethu yaphila mfowethu right way ngiyaphila ngiyangihlawulisa inkomo sengithi uyaphila mfowethu yabona lo hamba nawo nenkosi namakhosi lakho uzitshela ukuthi nawe ngizwile kuthiwa ukhuziwe ngaleyo ndaba ukuthi unawo ukubonakala kakhulu ugqoka ikapisi eduze kwenkosi kanti mina ngivumele ukufaka ikapisi eduze kwathisha cha eduze kwathisha ngisemhla sekuphelini ngiyazi noma ngizula ngifuna amandla okwenza i-album manje ngibuka la engathi inkosi impela angazi noma sinesithembu yini ngibona usa elvovo like nje kunobe elvovo nyana uDanger beno elvovo bakhala bayacomplain nabo bakhala ngokuthi ngiyathemba nawo lo daba bakhala ngokuthi abasaqashwa endaweni eziningi kakhulu nje kwiDurban July bacomplain ngaloko kodwa bathi it's unfair ngoba basebenze kakhulu ekutheni bakhuphule lo mculo weGqomo bawubeke ezingeni so kungaqashwa kwaba ba understand ukuthi kanjani beyama legends ungathini ngaloko no ngingabavumela ngithi basebenze kakhulu Nxamalanga ekuthuthukiseni umusic eSouth Africa kakhulukazi eKZN eThekwini uzokhumbula ukuthi oEvolve ibona abakade beyama rockstars ngabo Danger la eThekwini futhi singasho ukuthi bangasekuqaleni ekwenzeni lento ekuthiwa iDurban Kwaito yes but into efika ibinkinga ke Zuma njengoba bekhale ngokuthi bebengeyona ingxenye eDurban July kuloko ingoba umusic uya revolver uyashintsha so ukushintsha shintsha komusic kuhamba nezikhathi angithi bekade kuyisikhathi sabo beshaya iKwaito Durban Kwaito kwasuka lapho kwadominate iGqomo li dominate kakhulu ngokubonakala koBabes odumo beqala bengena industry kancane indaba ezizokukhululima ngifuna ukunderstand kahle angizazi kahle lezi zinto zamagqomo neKwaito bengithi mina iGqomo neKwaito into eyodwa akafani no it's not okay yeah kukhona iKwaito khona iDurban Kwaito uma ngabe wena usakholela sekutheni ngagcina mhlawumbe uElvovo ekwazi ukuletha abantu abawu 10,000 eyedwa ngeke abalethe njengamanje abantu abawu 10,000 eyedwa sekudinga ukuthi asekelwe mhlamba abaculi beGqomo or asekelwe abaculi bepiano noma asekelwe abaculi bamaskandi so that naye le group of people ewu500 ayilethayo bese ukuthi quick question ndaba ezenze seku 500 quick question ungam kwi-event yakho mawuhlela i-event ungambiza uElvovo ngingambiza uma ngiwumngani wakhe yebo noma ngiqanda bese ngifuna ukwazi ngoba can you invite uElvovo Dirango emcimbini wakho kule simo kule simo esikusona hayi noma mekuthi ngihlosa ukuthi ngenze ngiphule invite indaba ezethu no ngeke invite another question can you invite uTira yes can you invite uDanger no okay ushuthi indaba inolokhuzana indaba okay uTira njenganoma indaba inoDanger noElvovo la sesiqeda nje le ndaba ngifuna ukunderstand ukuthi uTira ngoba uwomunye wabantu akade begijima nabo kwiDurban Kwaito futhi abasebenze kakhulu abasasebenza namanje and siyabathanda kakhulu I don't wanna lie but uhluke ngani uTira ngoba bayalingana no nabuke ahluke ngakho uTira engingenza ukuthi ngimqashe ukuze ngiqhubeke ngiphule iCrowd eningi ngoTira ukuthi uTira une afrotainment
i-Afrotainment yatira ayikazi izicwile lokho eyamanje ngale pace noma ngale level emekuyona. So i-Afrotainment inabaculi abaningi abangaphasi kwayo abasematheni nanamanje. So uTira into ayenza is able ukuthi ngoba uwumnikazi we-Afrotainment athola ama-feature kulezi ingane lezi ezingaphansi kwakhe kwilokuzana kwe-Afrotainment. Leyo nto iyamgcina i-maintain esemahlwana abantu. Manje okuhlukile ngo-Elvovo ukuthi bona bebekhona kwi-music industry bengaphasi kwama-recording label, so batheme ngabe izinto mhlambe kuphanjanwa ngokwama-recording label bavula awabo. Mebewavula awabo agcina mhlambe engenzi kahle. Tirango Records. Yes, agcina engenzi kahle. Ungenzi kahle kwayo kwenza ukuthi agcine naye engabe sematheni ukuthi akwazi ukuthi abe relevant sekutheni mekuthiwa ngihleli event ngimcabange masinyane ukuthi engeke ukuze ngikwazi ukuthi le event igcwale fanele ngilandwe Elvovo. Kanjalo no Danger. uDanger was a big bang ngesikhathi esimazi kuDanger weBig Nas. Kodwa simkhumbula uDanger ingozi impela sazi ukuthi uyingozi ehamba yedwa. We've never seen that before. Ungayisho mhlambe leyo nto ngomgobo ukuthi Ali Mgobe akabonakala emcimbini eminingi emkhulu kanti uwomunye wabantu akade becula kakhulu kusukela kusekhona nama legends nje amakhulu. Uwomunye ama legends kodwa unokungabonakala emcimbini. Kungenzeka yini mhlambe ukuthi naye ukuleyo group yo Danger? Ingako noThokozani Langa engasabonakala emcimbini eminingi ngoba ondanga. Oh okay. Hayi uthi ingoma basayishaya. Cha bayishaya ingoma kodwa ingoma abayishayayo ayikho ezingeni lokuthi ingakhompyutha nomthandeni noKhuzani no-Limit noGatsheni. Bona badlale lo babadala kanti obabadala basayi kuma effect. Ngamanye amazwi uThokozani Langa ngeke uzokwazi ngewameme emcimbini wakhe. Ngamema phela ukuhlambe abengcenye abe khona. Ungamema uLokhuzana abengcenye appearance fee. Umgubu ngamema. Yeah, uthi ukuthi appearance fee. uSminoff ngamema. Yes ngamema uSminoff. Wabuye ngamenyanga ke kubaDedele Music Festival. Okugcina kwenza sike sayikhuluma ngesonto edlule. Asingene kuyona le yabaDedele Music Festival. iLokhuzana event enkulu nje bisegole featurishe wonke ama artists ebihlelwe noma omunye wabahleli bayo bekuyintaba yase Dubai. Bakuthiwa ube kwi car accident uLokhuzana. Singabe senze iphutha masingakhombisa ukuzwelana naye lapho umfowethu indaba wakamaphumula ngithi ngiyakhohle igama lakhe langempela. Oh okay wakamaphumula wakamaphumula sizwa nje ethobekile ehloniphayo siyahamba ngePorch manje ngibona ukuthi iPorch le bikade angina kangaka kodwa ngibonile ukuthi imoto enhle impela noma bekuyami ngani okuyenza phela nihambe nibe group mhlambe bekuyamngani wakhe yini mhlambe bese secabanga ukuthi mhlambe bekungene yakhe. No, angithi I'm just saying ukuthi mhlambe yamngani wakhe noma yakhe kodwa okay yakuzwa ukuthi uthi ngiphazilwe lento ukuthi ngiyakhumbula ukuthi wayekhala ngo 3500 700 bahola kuLokhuzana kwisitebele sakhe sesidala yes manje yabo uqinisa udideka phela umuntu amaPorch drip alright gcina ngiyabo kodwa akasikho ke la ngizogcina nithi mhlambe ngiyayikholwa ngale ndaba yokuthi kube ne-accident. Hayi siyayikholwa mfethu siyayikholwa kakhulu siyathobeka nje kakhulu mfethu ukuthi ugcine kuzwakala ukuthi ube involved kwi-accident siyazwalana kakhulu ngeke kube ukuthi bekuthi mhlambe umcimbi awahambanga kahle. Awahambanga kahle umcimbi. Bengisaya lapha ngifuna ukucheck ukuthi umcimbi ubona uhambe kanjani ngoba kunama artists amakhulu agcine ephula out. Kade ngithi ke ihlambe into engasiza ngibona uKing Zoso eseduzana kakhulu nokuphusha ukuthi umcimbi uhambe kanjani ngoba phela siya understand sikhulumile ngalo mcimbi ngesonto edlule kodwa manje sesikhuluma ngama developing stories because sifuna ukuzwa ukuthi uhambe kanjani ngoba sibona abaculi abaningi bepull out ngesonto edlulile kulomcimbi kodwa ke asike simthinto King Zoso. Kuthethizwe Zoso kanjani ngiyaphila mfowethu ikhamba kanjani kwena? Sibambile nkosikulephi. Lo mcimbi lo kuthiwa ibaDedele okugcina kuphula out abaculi abaningi ugcina uhambe kanjani lo mcimbi lo busogoli? Akapha ngithi ugcina uqhubekile kodwa ugcina bekhona kodwa wona umcimbi. Ukuthi zibulelene amavukana. Amavukana abulelene. Wazozwa uthisha wakho lo. Awusho uZokhuzana igingekephi imoto kaNtaba yaseDubai? Angazi. Imoto kaNtaba yaseDubai njengomunye wabahleli bebaDedele Music Festival igingekephi nendawo?
Lutho anginalo kodwa wathi namanga nje lanto leyo ukuthi hayi unephosho. No, zozo bathi siyabonga kakhulu. Besifuna ukuchecka nje emgedeni ukuthi umcimbi uhambe kanjani. Siyabonga kakhulu Qhawulezi. Bebulala namabhukani abantu bephoshele ukuzama amabhukani. Akulungile. Siyabonga kakhulu mfowethu. Sathula bazala ngiyabonga. Uthi nje uthi bekushiyela namavukane wodwa kuloya mcimbi. Shuthi ngamanye amazwi indaba ezitha singaqinisekisa nje ukuthi umcimbi ubugcwele amavukane. Hayi bonke labantu uthi nje uthi uKing Zoso abeshiyelana inkundla amavukane lapha. Kodwa manje ngasayikholwa ke leyo ginqane emoto. Angazi. Indaba ezitha boxing challenge kanti yathelelo Ntekza. Very interesting. Ehambisana no Phungalenje. Uphungalenje usale kwesingakumanje. Mhlawumbe okwesibili noma okwesithathu. Yeah, waqale walwa no umlambo washayeka uPhungalenje. Hayi wayengekalungi lapha. Washayeka. Iyajima liyansiza manje bengifuna ukwazi ukuthi kazi uyajima yini njengoba phela axhopheka ngasekuqaleni ngenxa yokuthi iyajima liyansiza besijima na Vision Active imisipha sipha. Ngithi mina kuzoze kuthiwa uPhungalenje nje kodwa babekuzweni kodwa mntamkhulu. Yebo izanzo mfethu impilo yabonga umshaba wami ngithembe ukuthemba igama mfethu esamekeni. Mfethu ngifuna uku-understanda lana ukuthi le fight yenu very interesting. Le fight yenu lena boxing fight enizobe nilwa noNtethelelo Ntekza odume ngelika Habe. Nizobe nilwa nini konje? Usho lani ngibuyela community osemthethweni elamphephe kwembeni lapha ngomhla ka-20 mfowethu na kuyona phezulu mfowethu kunjani imake manje asiniboni nizilungiselela phela nijima nizivocavoca nilungisa kanti phela engathi wakade ushayekile ekuqaleni ushawa iliyansizwa yakamlambo angazi noma ujime ngokuphelele ngibona ngathi uNtethelelo yinde leyansizwa leyani. Yabona mfethu ngiyahamba ebusuku njengoba ukuthi saba yena amabululu izinto eziyingozi kodwa angicabangi ukuthi ayalibona ibululu njima kodwa yazi ukuthi lingozi yize ke likhuluphele kodwa lingozi likhuluphele linjalo. Noma kanjani imnandi kakhulu lento eniyenzayo siyayithanda siyafisa ukuthi iqhubekele phambili futhi nime njalo nje. Waphila uPhungalenje? Ngiyaphila mnandi njani? Hayi sikhona ukhuluma nenkosi impela kofona uthobe wena mfana. Hayi kunjalo phela kunjalo kodwa ngabe ngizwe ngakwazi ukuthatha mina waPhungalenje kodwa ungasaliqonda ukuthi ikhanda seliyasebenza manje. Ngambuza kanjani ke manje ungqongqoshe MK uJacob Zuma ubakumalala ukuthi ke uyakwazi ukujota. Siyabonga ufethu ube right. Yabona kanti. Awusimadoda wakhuluma indaba washaya ikhanda kube phambi kumina yeza ukuthi uyabona ke manje usebenza manje wenza saliqonda ukuthi angazi noma indaba ezidla ukuchaze konke yini noma mhlambe simzame noNtethelelo simuzwe ukuthi yena uzilungiselela ake simzame simuzwe yinde leyansizwa leyana isukile phansi nomkhaba wayo ke loyo kodwa nje angimthembisi kuPhungalenje ukuthi bengeke ngize ngimtshele Ntekza alright Gatsheni. Siyaphila njani mfowethu? La mfowethu siyaphila. Cha ngithi ake ngikudonse lana sikudonse sicheck ukuthi usuzivocavoce ngokwanele yini ukulungiselela lo mcimbi lona ozobe lo mdlalo ophakathi kwakho noPhungalenje. Hayi ukuyivocavoca ngesikhulume kakhulu mfowethu indaba ukuyivocavoca uPhungalenje manje amanyane mfowethu kodwa ke siyathi nje kancane phela ukuze azizwe edlala nomuntu ojimile mfowethu. Okay nijima ngengqondo nijima ngenhliziyo. Uyahabe inkosi yesizwe le.
baba Nkosi. Manje ngizwa kuthiwa ubambise ngonkosikazi wakho ukuthi meke wahlulwa u7 days uzospenda lapha kaPhungalenja emphekela ibreakfast emnese emtotose. Iqiniso usho njalo uPhungalenja. Usho manje ngesingayi. Hayi ngeke uwenza kanjani leyo ukuthi vele nje lapha ya uhamba nje ngibuye ngiyodlula nje ngiyodlula emanzini abandayo. Abe Ngoba Jeni akusithatha usibeke njena ukukhumbuza ababukeli basemgedeni ukuthi uzobonini umcimbi kanti futhi ubaluleke kangakanani ukuthi babe khona bafike bazobuka. Mhlawumbe nje akunuse ngisaphethe bafethu nabo dadewethu noma kungekho khona beke khona kodwa ke njengoba bebonile siphusha kanje ugada nje naku social media ukuthi ihambe kanjani kwalabo baseduzane nendawo lesiyakena kakhulukazi nje kubantu basegoli ngiyabamema impela nje ukuthi ababe khona ngoba nesupport mangiyithole kahle ila ngiyoba namandla kahle khona ngimuhle lo muntu kama sithatholakala competition ithatholakala futhi online bayakwazi ukuthi bawathole ngendlela abafuna ngayo basupporte sibe kuyamthemba bayongibona kahle ngoba bayangigabaza abanye bathi hayi ngeke uluke mfundisi kuPhungalenja wazi ikhanda liyamuntu angezwa lutho ngiyabatshela ukuthi cha angiyona ikhanda lakhe phela mina ikhanda lisuke limlalele nje lishaya umuntu ethelele mina Uthi ngeke ashawe umpostoli yena. Ndekza siyabonga kakhulu Gatsheni sinifisela konke okuhle nje niqhubeke njalo bafowethu. Ngiyabonga kakhulu emgedeni ngiyabonga Nkosi yesizwe sakwamnikazi ngiphinde ngibonge kuwe sithengi wethu ngiyabonga kakhulu. awusivalelise ngoHabeli lapho mfowethu. Habeli My brother. Siyabonga mfowethu. siyabonga. No, it's going to be a very good fight. Yeah. Ikhumbuza le esalungiselelwa kaThisha wesizwe kanye nenkosi yamakhoyiseni. Kodwa ke asikho lapho. Yeah. Kodwa nje hayi kuzobe kuyifight yangempela. Noma ngingayithandanga nje le ukuthi khona osikazi ukuthi impela ngoba uneshow ukuthi uzowina wazi wathi ayena umngakhe nje akanankinga Ukuthi ukuthi angayohlala nje 7 days ngoba unokunje untethelelo uyadlula vele. Uyazi It's risky. It's a risk inkosi yami. It's a risk yazi njenganani. Sengicabanga ukuthi mhlambe ngizokhuluma no direct ukuthi sihlambe sike sizame ukuhlela emva kwale fight le kaNtethelelo benolokhuza noPhungalenja. Inganjani fight phakathi kwenkosi yesizwe sakamnikathi nelokhu nejongo lasemacinekeni? Hayi ngeke phela uqalani imcineka bezodudulana babhudulushane kube inqaba hayi ngeke silokusimile nje isintu ngeke kwenzeke ngoba sasivuma isinto esuma inkosi ayikaze yatholakala iseringini inkosi kwangathi iyathuka nje hayi lutho kwangathi iyathuka ngiyaqala ukuyibonisa lembayi izinto yasivuma hayi isinto yasivuma mabade kamjokana ndaba siyabonga yathuka inkosi yathuka ngaphandle hayi ukuthi kanjani Yeah.